Hey, kunonyaka lana, I think it was 2023 la uBig Zulu wayemise kabuhlungu emaphupheni. Phupho lokuqala noBig Zulu. uBig Zulu ungiprincipal, mina ngiyatisha. Sisesikoleni esi1, sisebenza esikoleni esi1. uBig Zulu uyasidulisha. Big Zulu uboss it too much. So one day ngiphikisane naye. Kulento ayishoyo. Nabe nginyathela emsileni sixabana. uBig Zulu ula emva kwami uyangigijimisa. Futhi I'm the one ogijima yena akagijimi yena. Yabo. Uvela qhamuke sevumbu. Ngiyagijima. La ngiphumula khona, bangiqala nje ngiyaphumula khona. Ngibambelele emadolweni. Nangu uBig Zulu. Qale phansi ngibaleke futhi. La ngizophumula khona. Uvela memfu. Akagijimi uyangilandela kuphela. That was the first one. Phupho lokuqala. LS2 angikhumbula ukuthi ingxabano yakho iyaqala kanjani, but it was in a city. Ukubona movie mabe jumpa from building to building, yabo. The higher building to the lower building kanjalo from rooftop to rooftop. Into kanjalo nakhona uBig Zulu. I'm the one who jumpa yena ka jump kodwa vela qhamuke seqhamuka. Wala qhamuke seqhamuka sidlale ke lo Tom and Jerry building to building ya jumpa from rooftop to rooftop. Abaleka kufike la now amahlathi okubaleka asekho. I'm cornered now. Now uBig Zulu siyamemfu. Uqhamuka with a fiendish smile. Fiendish smile. Smiley somuntu othi uzokwenza something. Yabo nje smile. Ismile esikanjalo. Ngibheke phansi ku traffic, ngibheke uBig Zulu. uBig uvalo ungishaya that time. Uvalo. Ngibheke traffic, ngibheke uBig Zulu. Ngibone ku right ukuthi umuntu ajumpele ku traffic. Iphupho ke laphela lapho ngisafly ngisesemoyeni ngikalindi. I don't know what would have happened if umuntu wasakazeka phansi. But laphela umuntu esesemoyeni. Then lesithathu similar to the first one. Usibonda sibiziwe, usibonda ubizile umhlangano wabantu bendawo lana yabo. So siyafika ke lana sihlangene singamadoda eindawo. Kusemakhaya futhi nala similar to iphupho lokuqala nakhona bekusesikoleni sasemakhaya. uBig Zulu lana ufuna ukuthi unguzi lakhe. Ufuna ukuthi lento ayishoyo kwenziwe yona. Then mina amadoda futhi uyabona ukuthi akahambisani nalento. Nami futhi ngihambisani nayo lento eshoyo uBig Zulu. Mphikisa uBig Zulu ndayi Big Zulu fork man ayikho le new show. Iqale phansi indaba. Qale phansi indaba uBig Zulu ngigijimisa iphupho lonke uBig Zulu akagijimi. Uyangilandela phela uBig Zulu vela qhamuke seqhamuke. This one was funny. Ovela qhamuke seqhumisa isithwe. Ngimambe nangu uBig Zulu. Phinde ngiqale phansi bale. La ngizophumula khona. Nangu uBig Zulu. Qale phansi bale. La ngizophumula khona nje qhumiswe. Big Zulu madoda. That was the third one and the last one. Alamaphupha kanje la uphupha ama celebrity befika then one person wathi hey lamaphupha indaba uphupha ama celebrity ayikho right thandazele. Because me enjoy and I'm hey ama celebrity baphupheni ayithandazela yaphela. No more. Well now and then kodwa nje hayi nje ngasekuqaleni bekubheda kakhulu uqale bemanqwaba amaphupha. So bengifuna ukwazi niyaphupha ama celebrity bafethu. I think the first time ever ngiphupa celebrity. If ngiyakhumbula uBabes Odumo ehlile emzimbeni. Abeloko bexabana phela uMampintsha esaphila. So ngiphupa lana ngihleli noMampintsha sile balcony sirelaxile then someone kube khona isithunzi emva kwethu. Manje nje uBabes nguye lo ngiyasho ngenhliziyo Babes madoda kwenzeni Babes? Semncane kanje kwenzekeni uBabes? And then abona uMampintsha abone ukuthi ngikhathazekile ebusweni. Athi uMampintsha usengcono manje usengcono kunetaba eyiyona. So alikho ayikho indawo ehlekisa ngayo but like that was uqala ngawo ke lamaphupho abaphupha ama celebrate. But now saying right ngithandazelile into kanjalo yaphela. Ngifuna ukwazi niyaphupha la ama celebrate. No. Ngicela nje ucacisa one thing. Angingawo amaphupho enyongo. Ngiyaphalaza mina ngiphalaza almost 3 times in a week. So inyongo nje ngiyayikhipha. Ningalokuthi hey dakiwe angasidakela amaphupho enyongo.